Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube usizi lodwa kubhuntsha umncwabo womfundi wasemuntu nokudla hayi olwethu nobuhle mthetho beneminyaka engu-19 kwagcina sekungcatshwa izimpahla zakhe emuva kokuthi umndeni uphucwe isidumbu. Kuphazamiseka inkonzo yomncwabo ka-olwethu ebikubwentuze kwadlangezwe empangeni ngesikhathi kugasela amaphoyisa afike athatha isidumbu ahamba nazo. Kuthiwa amaphoyisa akwenze lokhu ngomyalelo kanina wengane obengafuni ingcwatshele kamthetho. Ngokusho womthombo wesolezwe langesonto nevideo isigameko kube ukuthi amaphoyisa agasele kamthetho afika ashaqa isidumbu kwale noma sebekhala abazalwane bekhuleka kwanhlanga zimuka nomoya. Uyisomncane kamufa umnumzane Sibumthetho uthe into ebehlele bazoyigogela amagwaba becobana njoba namanje abaka akhola. Uthe besinqoba indodakazi yomfethu eshone ngesikhathi sihlaselwa ngabantu lapha manje unina wayilahla incane yabe isikhulela lapha ekhaya. Uthe simangela amaphoyisa sefika ezosiphuca isidumbu. Zamile ukubuza ukuthi kungani athathe isidumbu. Awutholephi umyalezo bathi batshelwe izikhulu zabo. Sigcineke sesingcwaba izimpahla zakhe ngoba phela umgodi ubusumbiwe vele ubungeke usasala kanjalo, kuchaza yena umnumzane Mthetho. Kusho kukanini unkosikazi noZipho Dubu uthe uyilandile ingane yakhe njengoba bebefuna ukuyingcwaba ngesinyelele yena engaze kubeni ubehlela ukuzingcwabela ingane yakhe. Uthe ingane ibihlala kaMthetho kodwa ke ibengahlawuliwe okwenza ukuthi ke ngokosiko kumele ingcwatshele ekha konini. Ukhulumela amaphoyisa aKwaZulu-Natal uLieutenant Nqobile Gwala into ngaba amaphephandaba yebo uvumela ukuthi amaphoyisa silandele isidumbu abesethi abaxhumane nabo umndeni othintekayo ukuze bethole udaba oluphelele. Bafethu ke lezi indaba ezimangaza kakhulu. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ukhona lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusilandela ku-Instagram @zwide_media.